Shavi has got microphone. Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kunzima so? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi sokola so? oh no. Abantu bayachisa abantwana ngamaphara amakhaya ayavala bafethu kunzima kulo mhlaba esiphila kuwo angazi sizoyaphi imisebenzi inqabile ulife umile noma uzame business abantu abathengi basuke bakolode bawusishishini angithi akusaphileki le protection fee ngapha nangapha sekugcwele ubugebengu siphepha izibhamu utsibe izidumbu bahlala bedubula nawe thandaza ngithi uvuke usaphila uboma bukholula bavuka ngenyembezi indlala ibhokile amatyala ayakhula ikati lelezika amathumbu ayakhala basinikele etyaleni ngoba u-350 mncane impilo iyakaka bafuna ukuba busy ukhohlwe zingxaki Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kunzima so? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi sokola so? oh no. Thethelela nkosi sithwele kanzima abantu bayarojwa balahle emahlathini batholwe bebhubhile kulelizwe lethu imigulukudu angithi babulawa noma bekhenketha angithi ohlohle sakhe baqamele ngemali bavala imisebenzi basindwa imikhaba indlela zinepothozi ingozi ziyanda angazi kwenzenjani Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kunzima so? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi kulo mhlaba? oh no, Kwenzenjani yazi ukuthi sokola so? oh no. yeah kusolunga bhadi lam ya ungawari skim samne for sure ophezulu ukhona mfethu ya kusoba right gaw uzothola isibani na uzoba nemali for sure.